Kazi Nkosi, imuphi unyaka yokuba engcono kuthina? Futhi okubuhlungu nakho konke ngathi usithathela kwalabo okuyibona abangcono kule nyathuko esibukela kangcono kubona. Ushiya abathakathi nababulala abadlwenguli kulo mhlaba wawunamandla nto usebenza kanjani wena ebumnyameni. Wawunamandla esakhe isandla kanti yini sizisukela kakhulu kulaba Nkosi ababenza okuhle yini emhlabeni. Kuthiwa uma ngabe wenza okuhle vele uhlale isikhathi eside lokho kwadalwa yini Nkosi uma ngabe uzosigcina nabathakathi abantu abasicindezelela impumelelo yethu. Dihambile, dibonile, bandixelele, bandinikile, dingafunanga, dingabuzanga.